It's Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. It's 5 minutes before 6. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lwakho. This morning incwadi Izaga 18 verse 21, ivesi elilodwa nje kuphela, bese sithi vala ekseni. Kufa nokuphila kusemandleni olimi, nabalithandayo bayakudla izithelo zalo. Yona ngxenye ngicela ukuyibheka namhlanje, ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Fisa ukukhuluma namhlanje ngesithelo somzimba esibizwa ukuthi ulimi. Isithelo esincane kakhulu kodwa sinamandla okwenza, namandla futhi okubhidliza, futhi sinamandla okwakha. Asinakekile, asinalo ngisho nethambo, kodwa lesitho lesindlela esinamandla ngayo senza imibuso ivukelane, senza imindeni ihlangane noma ihlukane. Ngendlela esinamandla ngayo lesi sithelo solimi, lesitho solimi senza ukuthi abantu bengazwani, bengakhulumisani, ngenxa nje yokuthi kusebenzele isitho somzimba esithiwa ulimi. Lithi ke namhlanje izwi, ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Khona abanye abantu engeke bebulawa ukuthi badutshulwe ngesibhamu, khona abanye abantu ngeke bebulawa ukuthi bagwaze ngomesi, kodwa bayobulawa ukuthi nje kusebenze ulimi. Ulimi lukwazi ukubulala umuntu ungazange umphathe ngesandla, kodwa izinto oyikhulumile zikwazi ukuthi zimbulale, zimqede umuntu. Uyazi, khona umuntu omncane okwakhulunywa izinto esemncane kuze kube yimanje, lezo zinto akakayikhohlwa. Lowo muntu usewafa ngaphakathi ngoba kwakhulunywa izinto akangayithandi ngayo, zaze zamqeda. Akazange adutshulwe noma enziweni, kodwa nje kwakhulunywa, kwasebenza ulimi. Ulimi luyisikhali esinamandla ngendlela emangalisayo. Kungakho kubalulekile ukuthi wazi ukuthi ulisebenzisa kanjani, ngoba izinto ezikhulunywa ulimi zinamandla kakhulu futhi ziyakwazi ukuthi zidaleke, zenzeke izinto ezisetshenziswa ulimi nezikhulunywa ulimi. Namhlanje ekuseni nje into engicela ungenzele yona, ngicela uqaphele izinto ozikhulumayo ngolimi lwakho. Ake ubheke ukuthi ngabe ngolimi lwakho uyakha noma uyabhidliza, ngabe ngolimi lwakho uyafundisa noma uyona, ngabe abantu uyabaphilisa ngolimi lwakho noma ngabe uyababulala abantu ngolimi lwakho, ngoba olimini kukhona amandla okuphila, kukhona amandla okufa. Kukhona abantu oyobaphilisa ngokuthi usebenzisa ulimi lwakho, futhi khona abanye abantu oyobabulala ngokuthi nje ukhulumela izinto ezithile usebenzisa ulimi. Ngiyacela namhlanje ekuseni usebenzise isikhali solimi njengesikhali sokwakha, hayi sokubhidliza. Isebenzisa isikhali solimi ukubuyisana abantu nokwenza abantu bethandane, bezwane. Ungasebenzisi ulimi ukubulala imiphakathi nokubulala imindeni, ngoba lesi sikhali sinamandla. Mawusebenzisa unga-understand amandla aso, kubulawa abantu abaningi futhi kuphele nemindeni, kuphele nemishado, ngenxa nje ukuthi abantu bahluleke ukusebenzisa ulimi. Mina ngibona abantu bedivorce, beyeke ukushada nebethandana. Iy'nkinga nje bahluleke ukusebenzisa ulimi. Mina ngibona imindeni ingasakhulumisani, kuphela u-20 years bengangenelani imindeni, ngenxa yokuthi nje kusebenza isikhali esibizwa ulimi, sasetshenziswa ngendlela engafanele. Ngibone mina omakhelwane bengakhulumisani, behlala eduze kodwa bengakhulumisani, bengangenelani, kuphela iminyanga bengakhulumisani. Inkinga nje kuhluleke ukuthi besebenzise ulimi ngendlela efanele. Ngibona abantu mina besebenza ndawonye iminyaka ewu-30 kodwa bengakhulumisani, bengene bebukane nje naseboardroom, bengaphendulani, bengakhulumisani. Inkinga nje kube ulimi abahluleka ukulisebenzisa ngendlela efanele. Kwaba khona abantu abaxoshwa emsebenzini ngezinto abayikhulumile besebenzisa ulimi. Luyingozi ulimi mawuhluleka uku-understand amandla alo. Namhlanje ekuseni lubheke ulimi lwakho ukuthi ngabe ulisebenzisa kanjani, ngoba kukhona abantu abangaphelelwa umsebenzi ngoba nje kusebenza ulimi. Khona imishado engaphela ngoba kusebenza ulimi, futhi kunemishado engavuka ngoba kusebenza ulimi, ngoba lunamandla ulimi, kodwa kukuwena ukuthi ngabe ulisebenzisa kanjani olwakho ulimi. Amandla okuphila nawo kufa akhona lapho olimini. Cela namhlanje nje ube conscious ngendlela usebenzisa ngalo ulimi lwakho. Noma ukhuluma ngabantu abathile, sebenzisa ngendlela efanele ulimi, ngoba kunamandla okufa namandla okuphila. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning. Mega.